Ngibingelele-ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona-ke mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala ukuyona-ke le channel awenze kanje like ivideo ebese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel ungaphinde-ke uciphize notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona-ke ivideo esiyifakayo. Sibhekela-ke nje ama-transfer news kwi-Betway Premiership, sobhekela lapha kwezimnyama kaMagebhula i-Orlando Pirates-ke udaba oluvelayo kubikwa ukuthi-ke ibhakabhaka lingase lisayine umdlali oyi-striker esisha eceke kuzona-ke ezimnyama. I-Orlando Pirates kubikwa ukuthi-ke izosayina umdlali-ke ongokudabuka ezweni-ke laseZimbabwe ogijima-ke futhi-ke kwiqembu elikhona-ke laphaya kwiligi yaseZimbabwe laphayana-ke i-Power Dynamos. Igama lakhe uyena-ke uMoses Shumar oshaye-ke amagoli-ke awu-17 ngesizini edlule. Impela-ke ibhakabhaka uyena mdlali esingasho sithi selimtholile okulindelekile ukuthi-ke limsayine limethule ngokusemthethweni njenge-new signing yawo-ke amabhakabhaka. Iyona update engiyiphethe-ke njengamanje, like ivideo, subscribe kuyona-ke i-channel. Mina nawe ahlangabezana kwivideo elandelayo, nisale kahle.